Ngelinye ilanga ke khona into ebikiyenzeke eMbumbulu uthi ngomhla ka-25 Disemba kuke kiwe ebuhleni kuhanjiswe hambe nje kuyokothiwa inkosi kube mnandi. Kulokhu ke kwakumhla ka-26 kuDisemba kuhambe amathempeli aseMbumbulu nilasezinhle esiphingo kumshumayeli umjwaka. Kwahlalwa ke phansi sekulindiwe ukuthi inkosi iphume. Wabe seqala ke dlala umdlali wopiano. Kodwa ingoma ayidlala kwakungesiingoma elotshiwe noma esezidlabelelweni. Wathi sadlala nje kumnandi ngoba phela abantu baye badansele ngisho into ezogcina ibabona. Oyihlola isindlela oyihambayo eMnazaretha. Kwabe sekuphuma inkosazane endala nje kwakuthiwa ukho iphuma ngaphakathi. Yes, isheshe iphethe into eyayiphethe esandleni kodwa eyayigoqwe ngesicipho. Yathi mayifika phambi komshayi wopiano yayisiyaguqa. Yayisivula lesicipho kwase kuphuma isihlabelelo. Yayisikhuluma lamazwi. Yathi ngithunywe inkosi uThingo. Ithe angize ngikunike lesi sihlabelelo, icela uyivulele ukuthi lesi sihlabelelo sishayayo siwunamba bani ehlabelelweni. Kwaba inkinga ukuthi aphendule lo owayeshaya upiano. Wabamba wayeka. Ngicela ukungamusho nje. Kodwa babe khona ngomhla ka-26 Disemba 2010. Bayayazi leyo ndaba. Wabe esephendula-ke ethi asikho lesihlabelele ehlabelelweni. Yayisigoqe isicephe inkosazana iphinda ngaphakathi. Yafika yahambisa okwakade ikutholile okuyimpendulo ikuthole kulomlisa lo oweshaya upiano. Kwathi nje kwathuleka yayisibonakala iphinde iqhamuka. Yayisithi ithe inkosi ungaphinde ushaye ihlabelelo zasemhlabeni lapho. Zikhona ihlabelelo ezisesihlabelelweni esazibhalelwa uNkulunkulu. Umbuzo wami sifuna uShembe lo khona aphinde yini ngoba lo moya wawukhuluma ngalesikhathi kukhuluma inkosi uThingo kwakuseyilona uNyazi. Sasifuna aphinde yini aphinde lawo mazwi ukuthi lezi ihlabelelo zangaphandle azingashawa la esontweni. Mhlawumbe ngangingekho kuyenze ungabikho emhlanganweni kwamenyezelwa apho ukuthi uShembe sethi azibuye zishawe. Ngiyakudabukela umzali onengane eshaya upiano uma ungayihlalisi phansi uyibuza ukuthi ihlabelelo ezishayayo zithini esontweni ngoba uzohamba emhlabeni. Uma usufika ngalathi uShembe wafundisana iyona mfundiso yakho le njengoba lithi izifundise kahle ingane yakho ukudumisa uJehova. Lelo lizwi lisho ukuthi uma unomntwana mkhulise ngayo lento, mlandele, mfundise, mazise okulungile nokungalungile, menza kwazi ukuhlukanisa entweni yomuntu nento kaNkulunkulu umntwana wakho. Njoba kuthiwa mufundise kahle umntwana wakho ukudumisa uJehova. Niyazibona ukuthi lezi ingoma ziyingozi kanjani. Ziyabusa manje zigijima phambili.
Ngiyacela ke okuzwayo lokukhuluma usengaphenduka mNazaretha mangabe zihlatshelelwa vala la unikele kuphela ukuze nawe ungalotshwa kubantu abaphikisa uNkulunkulu. Ngiyakucelela. Kodwa ke umuntu onenhlanhla kuphela ongezwa lento bese ilalele eyenze. Ongenayo inhlanhla ngeke ayilalele into ayenza, uzoyibonela nje uqhawe. Kodwa unenhlanhla wena othi mangabe kwenziwa into ephambene noShembe kube khona umuntu okhulumayo kuwena ngaphakathi athi hayi isiyaphuma inqola. Noma bethi uqhawe, noma bethi uqhawekazi, uyazazi wena usebenzelana. Khona incwadi engithe kaTimothewu ithi uNkulunkulu mengayekanga izingelosi nazo wazibhubhisa, nina benganika kanjani? Kube kaJuda ithi noma abantwana baka-Israyeli wayebakhiphile eGibhithe wabakhulula, kodwa futhi waphinde wababhubhisa mase bemhlubuka. Yini ukuhlubuka? Ukuthi uNkulunkulu ekubekile endleleni wena uphume ekujantshi uhambe eceleni, ukuhlubuka lokho. Ukuthi uNkulunkulu ethe la ngeSabatha mina ngifuna nihlabelele umbongeni uJehova, wena uthi siyomasha ezulwini. Ukuthi uNkulunkulu ethe makungcwatshwa umuntu ngifuna kungahlatshelelwa isihlabelo 95, 85, 60, ngifuna kuhlatshelelwe ungingumhambi, wena uthi hayi mina emngcwabeni wami ngithanda u85. Hlubuka lokho, uyazedusa wena. Ake sithande uNkulunkulu manje, ake siyihluphe siwehlule umhlaba ngoba umhlaba awunalutho, uShembe unezulu. Uthi umfundisi wakithi uMadlala amaNazaretha awafica endleleni aduso ukuthi awazange ahlatshelele ungingumhambi. Nawe musu ufuna ukuduka noma usukuzwile ukukhuluma. Ngiyabonga.